Bathandi nababukeli besiyaxoxa Talkcast asinibingelele futhi. Ya igama lami nginguzipho ngokwaZulu. Namhlanje sivakashele isikole okuthiwa iZilulwane Primary School lapho esafunda khona amabanga aphansi mina noSiboniso Dlamini. Siboniso. Mfethu hey besibavakashele khona okuhle besibaphathele khona eZilulwane. Ya ithina ke labo sibonayo esingenayo esikoleni siyafika sizobona iPrimary lapho sasifunda khona. Bazivimba ke bathi hayi ake sime kancane ukuthi shabakabi ready. Hawu bese sihleleleke lapha sishuthela ke senza ama selfie yabona nje. Sibuka nezingane bakithi benge bahloda do. Sixoxa nje sihlalele egateini khona kumnandi ke kodwa. Basinika nezitulo ke sahlala phansi. Yeah. Hayi base besibiza kodwa. Ya siyahamba ke laphana yithina laba esihambayo laphana sesiya ke manje emagroundini ngoba izipho besibaphathela amabhola abantwana amabhola okudlala sesiyahamba ke manje siya emagroundini lapho kuyodlalwa khona siyobaphela khona amabhola abo ngoba namhlanje vele bekusuku lokudlala ezemidlalo ngoba vele liyenzeka njalo ngolesine sasithi asikhethele usuku sibambisela amabhola kodwa sofike siqale sibone kuqala ukuthi amabhola abanjani kahle laba phela abawasebenzisayo yeah ithina ke nje nabo sihambayo lapha siyophuma ngegate sesifikile ke emagroundini nazo ke izingane seziyadlala ke uzonothisa ukuthi abafana laba badlala njengamanje laba abanye baqembile bekwenziwe ijezi bekwazi ukubonana naliya ke ibhola abadlala ngalo uyalibona lapha phansi ukuthi ibhola elikanjani sababiza ke uyakhumbula ukubabiza ukuthi abasondele bonke besondele eduze bezobona ibhola labo sithathe nezithombe ya ibhola labo ke leli why sithatha izithombe senzela ukuthi umuntu masibapha amabhola nabo befunde ukuthi masebekhulile nabo baphe noma ngakuthiwa amandla amancane kanjani isipho nje siyinto enkulu kabi nje singasincane kodwa sibalulekile hayi nabo ke lapho sesibathatha izithombe ke sebethatha ibhola ke awu naba yibo labadlali bebhola abadala besikole iZilulwane yibo ke lapho kumnandi khona nothisha sashutha siyaba yimi ke lona obenikeza uthisha ibhola labafana obejabule kakhulu ukumukela ibhola uthisha wabo bejabule kakhulu Nkosi yami mfethu inkulu into esenzile besiyitshela ukuthi impela nje kuyinto encane ujabule sibona kubantwana kodwa yasikhombisa ukuthi yasilento kahle hle isho ukuthi inkulu bapheleleke lapha nabadlali bonke nothisha kuhle nje kumnandi kunje nawo bukhona ubungekho lapha hayi no bebeshutha bodwa yibo ke lampela sebedlala ngebhola labelisha ke manje bahlala ngebhola elisha injabulo besiphethe amabhola amabili ke kodwa kwenzakalani manje bese kwenzakalani ibhola leli lamantombazane leli masilethela amantombazane ibhola bangelikhipha kethi ngiyalibambela amantombazane ibhola ayibo alinawo umoya kwenzakaleni ngoba silithengele right nje fortunately besithenge nepump emanye yalilalela lapha ibhola engiyathola ukuthi leli ibhola leli noma nomoya linawo nalapha bazesibuka ukuthi lezi ngane nazo ezamantombazane ke ibhola zinalo masiyabuka inalo ibhola khona ligculisi kahle lela badlala ngalo kodwa ke ngoba phela sesibathembisile ukuthi ibhola leli noma ke lingekho esimene esihle sase sithatha isinqumo sokuthi sobuyana lemuva kodwa soshutha nabo sibanika ibhola labo ngoba phela yelabo sobusele emuva ukuthi siyolishintsha bayadlala ke lapha besifuna nje nibone ukuthi ibhola abadlala ngalo likanjani sesiyabanika ke la yimi la singibanika lapha ibhola sinika uthisha wezemidlalo ibhola labo kodwa futhi ke esilishintshile sambile nalo ke ibhola safisa lishintsha sabuya nalo siyabonga kakhulu bafethu siyabonga isupport yenu